Umunyu uNongcebo Mackenzie obekumenyezelwe ukuthi i-contract yakhe iyaphela njengoba kuzoqala unyaka wokhozi ngomhla ka-1 Ephreli ubesakaza okokugcina uze wakhala emsakazweni uthi akazi ukuthi ulibangisaphi njengoba sekuphele umsebenzi zizwele. Mhlawumbe ozobuza ukuthi uyaphi angazi, ozobuza isizathu angazi, engikwaziyo ukuthi namhlanje njengoba ku-2:27 ngiyayibeka okugcina intambo, ngiyavalelisa okugcina emsakazweni, ngiyavalelisa okugcina emsakazweni Khosi. Sibonge uthando, sibonge imfudumalo, sibonge kakhulu kwena mlaleli wokhozi ngokuthi uhlezi unathi kona umsakazo wokhozi. Niqhubeke njalo nilalele uKhozi FM luhamba phambili. Thank you for everything. You are special. You are special. Lingikhaliselani mina ingane. Okay, samthola kathi ngakhalisa ingane. Siyakuthanda. I came all the way from Ghana. Get umuntu. Thank you for everything. You are special. You are special. Lingikhaliselani mina ingane. Okay, samthola kathi ngakhalisa ingane. Siyakuthanda. I came all the way from Ghana. Get umuntu.